everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soap Stories, and namhlanje sikhuluma ngeskim sami. Well guys, kushubile ke kakhulu ke lapha ke kweskim sami. Indaba ebhlungu ukuthi ke uLizzy usanda kuthola ke ukuthi uyithwele. We are just hoping bakithi ukuthi ke ama writers ngeke azizwise ubhlungu ngokuthi athi mayeza ukuthi ke indoda ke ikidnishiwe ebese ke ephuphunyelwa ke isisu. We are just hoping ukuthi uzokhulelwa aze ayizale ayiphathe ke ingane. Ngizokhumula guys izolo ukuthi ke ukhethe uye wathi uyiveza kancane indaba ukuthi ke akathembi ukuthi leya trip ilegit ngoba uboneke lwamlungu enoBra Boy ke uLeto ko wathi hayi man ayikho ke leyo nto leyo. So namhlanje guys uLeto uzothumela ke imessage to oKwaito bese tshela ukhethe ukuthi hayibo ngibathumela imessage labantu laba mara abarespondi then sikavela guys ukuthi ngampela uBra Boy ki usemaqhingeni ke akhe. It's payback time guys, bambophisa so ke uyakhokha ke bayabhadala ke manje. They'll be kidnapped khona lapha ke eNamibia, angeke baze babuye bakithi, but ke siyathemba ukuthi ke amaphoyisa akugcine kwazile ukuthi ke asicrack ke noma ke alicrack ke leli cala aboshwe uBra Boy because unecala phela elimlindile ngapha ke eSouth Africa njengoba ke esese Namibia ke manje. So yeah guys, that's how the story will unfold. Ngampela ke uBra Boy ki uzobathumba ke oKwaito ke kanye ke noThibus. Uyabatshela ukuthi ke awukwazi ukukhuluma kanjalo kumuntu ko ophethe ke impilo yakho because njengoba nila impilo yenu isesandleni sami iphethwe yimina. That brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.